Okhulumayo uSibongile. Kulesifundo sethu sobe si-subtractor futhi sigxile kuma-radicals. Lana sinike okuxakayo kakhulu siyasusa. Ngamanye amagama siya-subtractor. Kwamele si-subtract-e lokho esiphiwe kona. La sino-4 no-4 root 81 no-x to the power 5 osusa u-2 no-4th root no-81 no-x to the power 5 esomsusa ngo-x. La lo 4 kanye nalesibalo esinike kona eceleni kufana nokuthi ngizothi nginama-orange i4 ngifuna ukususa amabili. Uma kunjalo-ke nase sengisuse amabili ngizosala namanye amabili. Lokho esinika kona kufana kanjalo. Impendulo engizoyithola ngo-2 4 root no-81 x to the power 5. Impendulo engiyitholile leyo. Uma ngithatha u-4 ngimsusa nalo 2 lo ngizosala ne-2 4 root no-81 to the power x to the power 5 engizomsusa ngalo x to the power 3 esinikezwe ngalo. La ake sizame ukugxila enombolweni icala. La ngino-81 kwamele sifune or sixozulule inombolo yethu sokwazi ukuthola i-4th root ezokwazi ukususa le engaphezulu esinikezwe yona. La lo 81 ngingathi ngino 3 engiphinda ngo-27 qhubeke ngino 3 engizomphinda ngo-9 no 3 engizomphinda ngo-3. La sino 3 abane. Iziloko kuzosinika impendulo kuka 3 to the power 4 ezokwazi ukusuleka nale root 4 esinikezwe yona, root square esinikezwe yona. Ngizochubeka-ke ngokuthi ngibhale u-2 ngiyaxolisa ngibhale u-3 to the power 4 kanye no-x to the power 4 engizomphinda ngo-x nayo ngiyazama ukumxazulula uzokwazi ukususa le square root esinikezwe yona bese ngiyabuya futhi ngizobhala le square root sika 4 esinikezwe sona. Ngibhale kahle. Square root sika 4 enginikezwe sona bese ngithatha lo 2 ngiyambhala naye. Uma sengiqedile ngiyale ekugcineni ngiyasusa ngine square root saka x to the power 2 ngimphinde ngo-x. Lo x to the power 2 ngi-square root esinikezwe nayo uzokwazi ukususelana nale square root lesi esingaphansi kwayo. Loko esengikutholile ngizokubeka ngonino. Inombolo nenombolo izoba ne-square root sayo. Lo 3 engimtholile lo uzosulelana. La ngizoba ne-square root ngibhale kahle. So ne-4 square root ya 3 to the power 4 uzomphinda ne-4 square root sika x to the power 4 kanye no-4 square root sika x ngisihlukanisile le inombolo ukuze ngikhona ukuxazulula kanye no-2 lo engizomphinda nalo square root sengimbhaleni bese ngiyosusa lo x squared lo engizomphinda ngo-x square root. Uma sengiqedile kanjalo ngizozama ukuxazulula. Lo 4 square root uyasulelana ngizothola u-3 bese la nakhona kuyasulelana
angeke ngivele ngithole u-x. Khumbulani, angeke ngivele ngithole u-x, kwamele ngithole i-x ngimenze i-absolute value ngoba kuyenzeka kwamanye ezinye izibalo ukuthi sibe no-negative. Kuma-square root kuyomele kuhlale kuno-positive. Manje ngizoba no-x ka-absolute value, ngizombhala kanjalo ngoba ngeke ngazi kwamanye engaba negative. Kungcono nakune-absolute value, yiyo le engikhoselayo. Ake sichubekeni. La sitholile impendulo yethu, sayisulela leya ka-81, sakwazi ukuyisula nalo 4 squared esinikezwe yona kanye nala. Ake siphindeni lana sino-4 square root saka-x, nala le esiyisusayo x squared, le ezosinika nayo futhi i-absolute value, yohlale kuyi-absolute value bese le sinikezwe yona ekugcineni siyoyishiya injalo. Ake sizame ukuxazulula la sesino-2 engizomphinda ngo-3 ezosinika u-6 absolute value, engizoyiphinda nalo 4 square root saka-x. Uma sengiqedile lapho ngizosusa the absolute value bese ngiyiphinda ngalo x esimtholile. Le mpendulo le esiyitholile ngizoshiya injalo ngoba akusekho ukuqhubekela phambili. Uma bezifana lo 4th square root kunomunye u-4th square root bese ukwazi ukuyixazulula, kodwa ngale kuno-square root nje kuphela bese ngapha kuno-4th square root. Ngiyathemba nibonile la ukuthi sicale ngalo 81 sazama ukumxazulula kanye nalo sasusa. Uma sesiqedile nangapha sazama ukumxazulula lo square root saka x to the power 3. Ngiyathemba niyibonile. Ngiyabonga.